Siyathokoza ehlozini. Ayikho into engakhathali nemimoya iyakhathala. Le nto ufuna siyibheke kwimvelo. Ngeke kuphele wonke unyaka kunetha zonke iy'nsuku, futhi ngeke kuphele wonke unyaka kunomoya zonke iy'nsuku, or ngeke futhi kuphele unyaka wonke kunelanga kushisa zonke iy'nsuku. Uyayibona? So that's why kuba khona umoya, kuba khona ilanga, kuba khona imvula. Imvelo iyasikhombisa le nto, idlozi liyakhathala ney'thunywa ziyakhathala. Abanye abantu ba-advantage yemoya yabo, especially isithunywa ngoba sibekezela kangaka. Bese imvezela umuntu into, angithi, abesinda, angithi njalo, uyayibona? Kodwa nakayishintsha indlela zakhe, or akayiqapheli le nto, or lokhu kuthiwa akakuyeka, akakuyeki, uyaqhubeka uyakwenza, angithi? Ngoba yini? Uyazi njalo kuzoba khona iphupho, kuzoba khona isibonakaliso. Or khona umuntu ozomtshela, ozombonisa njalo. Naye isiboniso ziyakhathala, naphupho ayakhathala, ithunywa naso siyakhathala. Ilana-ke kuba kubi khona kakhulu. It's either vele isithule, angithi, or sikudukise, sikuse kule direction le wena oyithandayo. Nayibona leyo nto? So acathi abantu leyo nto ibashaya kakhulu. Batsho ukuthi hhayi imoya ikhathala, yohlezi ngivezela, yohlezi ngitshela, yohlezi ngikhuza. No, nemoya iyakhathala. Yonke into isebenza ngesikhathi into yakamoya. Mase kufika isikhathi uthi okay, isikhathi sokukhuza, sokubonisa siphelile, sokuyisikhathi esithile kuzokwenzeka lokho. Wena lo mzuzu-ke sofuna ukuthi kuboniswa-ke manje, nika i-direction, vezela indlela, yini ekuhluphayo, leyo nto ayikwazi ukuthi uyithole. Nabantu ukuthi bakuhlolela abatholi nix, abawazi ukuchazela kahle ngoba isikhathi sokuboniswa siphelile. Imoya nayo iyakhathala. Ngiyabonga kakhulu.